It's your boy Blue Peas in the building. We out here in the ring, back again in another banger, asking random questions to people. Sanibona. Yebo. Niyaphila? Siyaphila. Naze nabahle. Siyabonga. Ubani igama lakho, mama? Zikhuluma ngoCebo? Ngicebo wamkhize. Nolwazi Ndlovu. Nolwazi Ndlovu. Oh, udume ngani uCebo Mkhize? Udume ngokuxova. Intombazane exovayo. Ovani. Sixova. Unolwazi udume ngani? Yebo nje siyachazela nje khona nje. Amaxovisi. Amaxovisi. Yabo sasethiwa nosimoshi nje. Yabo ngasixova. Obvious phela amaxovisi ayalonto njalo. Ayaphuza, niyaphuza nantshwana. Hayi, siyabhema kuphela isandla. Oh. Kodwa phela nkantini mngani hayi. Utshwala bunani bona? Hayi, asithandi. Sithanda nje sishaye. So ngoba uthanda inkantini, kusho ukuthi uthanda nendoda enkantini yayo kuphela. Yeah, nayo. Ephuzayo. Hayi. Inani indoda ephuzayo? Hayi bona betha. Phela indoda akumele ifike endlini ibhode nje amanzi. Ah, cha, ishuke kodwa. Ingcono ishuke ba nomdlandla kakhulu manje awuvile. Salute, salute. Manje imali. Yini enibhekayo uma ngabe nje uzo umjithe ekushela omusha unayo umjithe omdala? Mhlampe ufuna ukuqoma lo musha, yini oyibhekayo umjithe? Hayi, mina kwenzeka yabo umuntu umqoma ngokumthanda. Yabo manje angikholelwa ekutheni umuntu umthanda uyakwazi ukuthi ubone omunye umuntu ngaphandle. Hayi cha, kwenzeki. Uyabo, focus kuye nje. Usho ukuthi wena ke uma ngabe indoda yakho le othandana nayo manje, makuthi usuhlukana nayo, kube khona okushada emva kwalokho, uzomthanda somtana. Kumele uhile kuqala, ube ne-healing process yabo. Mhlawumbe uhlale 2 months ubheme nje ube right yabo. Ubheme nje, buyisa umqondo. Sayoshopha. Sothi ukushopha nje kancane. Usho ukuthi awu-move on fast, uqala ukuphila kancane. Manje lo ozothandana naye uzomthanda kanjani bethi usasenalo lukamunye? Hila nje kuqala, ngoba phela lo muntu mhlawumbe esinye isikhathi suke efike ngoserious yabo. Indoda enjani pho? Uzomhetha-ke ngenxa yokuthi wena usenesibhongo salo munye. Indoda enjani pho wena ethandayo nje? Uthanda umuntu onjani? Umuntu omude yabo, Umuntu dark? Ogezayo nje kuqala, ngabona amakhwapha manje. Mina-ke nothi ngikhulume emlelamisa. Mina ngithanda Uthanda amabhinca, shout out, shout out. Ageza. Ayageza amabhinca. Hayi baba, ketule lapho. Hayibo, nxese. Mina nje ngithandela amabhinca, abafana abagezayo. Mfana ugqoke isitolmate. Oh, usho ukuthi-ke laba abangase amabhinca bageza. Hayi nabo-ke phela mengize ngikhethile ngaye. Hayi kodwa nje mina. Futhi indoda afuna ibe ne-brain wound. Yebo. Mayiza kuwena. Meyize ushaye nje ugodo. Nami ngishaye nawe nje ngosikhavela. Helane la one way. Uyachazela. Kamele babasho ugodo. Yebo, usho yabo. Nawe kanjalo. Hawu, kodwa phela mina hayi for ibhinci, for umjidi nje ogqokayo yabo. Onomali. Onomali nje, mhlawumbe ozosikhavela ethi jean. Noma imixayo futhi hhayi. Noma ethi teki nje. Noma ini? Noma umixayo nje. Awunankinga bebe ibhinci faka konke. Kodwa uma egeza. Kodwa nje mina nje ibhinci elihamba lodwa lingamixile. Oh, awunendaba nokuthi unemali noma akanamali. Sobona phambi. Bona Bonala phambili lokho. Right, sobabili yabo. Shara. Hayi, kuhleke lokho engikuzwayo. Hayi, ngiyabonga kakhulu. Saluthile lapho. Salute. Ningifone.